uJesu kumele abe mkhulu lapho kuphilwa khona. Abantu banciphe kukhulu uJesu. So once ufika endaweni lakho lokungenile kubonga ubishop, lokungenile ubishop, umphostoli, umprofeti, phuma lapho. Phuma. uJesu must be magnified. Kumele abe mkhulu ngaphezulu yonke into. Abafakazi ngokusindiswa ukuthi zithethelwe izona. Babonga imisebenzi, babonga ugcobo lwendlu, yonke le nonsense. Yabona into kuthiwa ugcobo lwendlu. Ugcobo lwa endlini. uJesu la endlini. Ibandla elingafundisiwe, especially these days, lihamba libamba yonke ihiresi. Alibonga igama lenkosi. It's very important. Umoya ngcwele yangidiverta bengiprepare indaba ye-power of the altar. It's very important ukuthi umuntu usindisiwe nje. Alibonga igama lenkosi. Yiba sebandleni likamoya elikhuluma ngoJesu ophilayo, elifundisa ngoYesu. Hayi ngizobaguqula. Uzobaguqula wena. Now, asilaleni ke bathandeka, asilaleni before nizime ezosiyetha. Ibalekile imfundiso. Ngitheza intathu ke izinto uSathane angazifuni ebandleni. Number 1, isifundiso esiphilileyo. Yini bathandekayo? Yes, isifundiso. Ukufundiswa kwabantu banikezwe A E I O U basenkosini. Hallelujah. Kubeka ifoundation isisekelo sokuthi njengoba usindisiwe nje, what is salvation? Yini khona ukusindiswa? Alibonga igama lenkosi. Uhluke ngani nongasindiswanga wena? Labo basenkosini. Ngiyazwa abathandekayo. Imfundiso zase foundation phase zikamoya. La kubekwa khona ifoundation isisekelo kuwena ukuze uyiqonde, uyikholwe, uyiunderstand into oyamukeleyo. Mahlupheke noJesu. Kanti musu umthole uthole konke. Amen. Esibili into angayifuna uSathane iprayer. Yini bathandekayo? Buku senzani nje, angisho lapha, ngisho la. Sengisho la abanye ngaphandle, hayi mina. Kuthiwa kwezinye indawo ngoba sigijima yonke indawo nje shumayela. Uthola ukuthi simenyiwe la kuthiwa is a 6 to 6 try whole night prayer. Le whole night prayer inabashumayela aba 11 or 21. Akuyona whole night prayer, whole night preaching. Whole night not prayer. Bazolalela nje la abantu abagcwele ngipost abathini abazi lizothandaza. Alibonga igama lenkosi. Uma kuthiwa it's a prayer night, kusho ukuthi la sizofuna uNkulunkulu in prayer. Yingakho imkhuleko yethu nje ayikwazi nokushaka umoya wendawo. Yezwa abazalwane. Makuhlangene abathandazi, intercessors kanje, kumele ukuthi isigodlo sobumnyama esakhe kule ndawo singabi nakuthula. Ngoba kukhona umkhosi kaJehova la. Abantu abane ranking in the spirit abakwazi ukuphazamisa yonke into esemkhathini. Uyezwakala bathandekayo? Yezwakala bathandekayo? It's very important. It's very important. It's very important. Now, prayer uSathane akayifune ebandleni engathi ngenziwe hit and run. Uyabona ukuze lendlu isefeke. Kufanele masifika lapha sithandaze. Ngoba umthandazo awuthandeki kwabangamthandi esimthandazayo. Kumele umthande esimthandazayo ukuze kuthandazeke. Uma umuntu umthanda, you can spend time with that person. Ngoba uyamthanda. That is why you see, if you want to check ukuthi abantu abalapha lungakanani uthando lwabo kuKristu, sibacheka ngeprayer, sibacheke ngeworship. Iworship ayona into yengane, into abantu abakhulile. Into yengane ama chorus. Ayasi worshipa.
uNkulunkulu in the spirit ayonto ingane le. Into abantu abamaziyo ngoba uma uzomworship afanele umazi. Ngoba iworship ayisho ukuthi ukwenzeleni, isho ukuthi ungubani. Umtshela ayikhona. Manje ke sila fanele kuphuma abamaziyo ngoba abamaziyo abazomdumisa. Hayi abenzelwe izinto abamaziyo. Abamdumise ngenzanga lutho, bamdumise ngesambulo sokumazi. Hayi ngoba benzele ngoba bemazi. Sanibonani bathandekayo. Hayi ngoba ebenzele bayamazi. Now worship emanate from knowing God. Ukuthi ungubani uNkulunkulu esimthandazayo. Yezwakala bathandekayo. Now that is why ngithi ke indaba yendumiso iworship akuyona into yengane nabantu abangenalo uthando lukaNkulunkulu esimthandazayo. Must love God. Umuntu umthanda uhlala naye noma isikhathi singakanani. Uyak-enjoy ukuhlala naye. Yabanje makuthiwa siyathandaza la nabantu abamthandayo ngasekuseni. Ngoba simthandaza ngoba siyamthanda. Kuyahlaleka naye. Sikhulume naye. Khulume nawe uzokhathala ulale ngesisi uphinde uvuke ukhulume naye. Funa masifika lapha sifike namakhushini okuguqa phansi, masukhathele kuma uguqe phansi sikhulume naye. Sikhulume naye azakhulume nathi. Singahlukane ngakhulumanga. Singahlukane ngakhulumanga. Ngoba umthandazo is a two-way communication, eh? Umthandazo ukukhuluma noNkulunkulu. Akukhona ukuxoxela uNkulunkulu, ukukhuluma naye. So mangikhuluma nawe kusho ukuthi akumina ngedwa fanele ngikhulume, ukhulume. So uma ngabe sithandaza ngempela i-gathering enje okuthiwa e-prayer isuwe sisho ukuthi ngeke sehle kulontaba singasange siwezwe ama-prophetic messages ukuthi inkosi ithini nje abahlangene lapha nje. Angikhulumi ngentshumayelo nangemfundiso, ngikhuluma about a fresh message from God. Chapter 13 book of Acts kwathi bezila inkosi bekhuleka umoya oyingcwele wathi. Kwathi bekhonza inkosi bezila ukudla besemkhulekweni bethandaza umoya ongcwele ngoba uNkulunkulu uyakhuluma lapho kuthandazwa khona. Now into yesibili ke uSathana angayifuni umkhuleko, prayer. Let's prayer. Sithi prayer. Abaningi njengoba lapha nje beze siguqweni baze ngoba beneyinkinga bazothatha ichance ukuthi makuvela ithuba kuthiwa sikhulekele lenkosi yami. Amen. Number 3, into angayifuni uSathane yubhabhadiso likamoya engcwele. Bangasindiswa abantu kodwa bengehlelwa ngamandla. uJesu uthi hlala nemzini nize nembathe amandla. So these are 3 things. Yimlenze emiswe ibhodwe eliyibandla. Sound doctrine, prayer, Holy Spirit. Ungakhulumi ngelimi kamakhelwane, thole zakho. Ba into yenza ukuthi ukhulume ngekamakhelwane ubona ukuthi uyasala awutholile. Nangathi uyasala nawe uzawuzame nawe. Moya kwathi begcwele umoya. Funda Zenzo 2 verse 4. Ake sithi ngegama lika Jesu. Funa ukushesha Zenzo 2 verse 4. Zenzo 2 verse 4. Ufunde nawe lakhe iBhayibheli ukuze ungafikela ukuthonga ulana. Siyafundisa la Shumayeli. Alibonga igama lenkosi. Balungile laba bangazi ndibawusindisa sifundisa nje. Base begcwala bonke umoya ongcwele. Obani laba aba 120 ababelinde kwi-upper room. Bebamba umyalo ukuthi hlalani. Kuyothi mayisefikile umoya nomungela amandla. Uma umoya ngcwele sefikile phezukweni niyothola amandla. Amen. Bathatha lo myalo, bathatha le promise bawuthandaza ngayo. Bakunento engeke iyenzeka noma uNkulunkulu eyishilo up until you pray about it. Alibonga igama lenkosi. Bathatha umyalo ukuthi hambani nilinde. Uyothi mayisefikile nithola amandla balinde emthandazweni.
base begcwala bonke. Le ndawo ethi bonke usho ukuthi njengoba 120 nje ukuthi bonke 120 bagcwala umoya. Haleluya. Ngoba ubhabhadiso lukamoya ongcwele is a spiritual experience. Awudoubt uyazi, mawehlelwe uyazi. Awuyingabazi leyo nto. Ngiyezokala abathandekayo. Namandla akufikela, angisho ukusindiswa mina. Ngisho ukufikelwa ngamandla. After sawusindisiwe ngoba these are two experiences ezingafani. Yabona? Ukusindiswa akufani nokugcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele. Kodwa awukwazi ukugcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele ungasindiswanga. Uyasindiswa bese uyagcwala. Ngiyezokala abathandekayo. Ngiyezokala na? Yes. Umoya ongcwele kabafikela abantu abangaphendukile. Noma ungaprofeti ubizwa ngomprofeti uhamba intaba uyothanzila ukudla omunye umoya oprofeta ngawo uma ngazange usindiswe. Akona umoya ongcwele. Akona umoya ongcwele. Uma nje ungasindisiwe ungazange mamungela uJesu njengenkosi nomsindisi noma ngabe kuthiwa ngumprofeti uyaprofeta uprofeta ngomunye umoya kona uHoly Spirit. Umoya ongcwele ulandela igazi likaJesu lalingakhona. Ngahamba intaba uhabula umoya uzoprofeta. Ukuprofeta akusho ukukhuluma inkulumo evela kumoya. Ukuprofeta ungaprofeta kodwa ukhuluma inkulumo evela emademonini, evela emkhathini. Nangithi ngithini bathandekayo? Angithi intombazane eyayinomoya omngoma ku chapter 16 incwadi yezenzo yakhuluma iqiniso, iprofeti iqiniso. Ithi laba abazi inceku zikaNkulunkulu abakhonza uNkulunkulu ophilayo. Kusho intombazane inomoya obungoma, uyaprofeta ngomoya obungoma ungaprofeta. Ukhuluma iqiniso elingavela uNkulunkulu kodwa iqiniso kodwa elingavela enkosini. That is why kumele sikwazi ukulichitha iqiniso noma liyiqiniso ngoba aliveli kumoya ongcwele. Asilamukeliswa ukuthi liyiqiniso, silamukela ngokuthi livelaphi. Ubani lo prophetayo? Ngoba asidini ngokuhlola isiprofethi, sinehlola umprofeti. Ahlola iprofethi phela, sinehlola uprofeta ukuthi lo propheta uba uprofeta ngamuphi umoya. Alibona igama lenkosi? Yeah. The church in South Africa must be taught. Ngoba siphila einsukwini zabaprofeti bamanga. Abaprofeti iqiniso. Kodwa bebe ngamabanga. Ukuba umprofeti wamanga akusho ukukhuluma into engeyona. Ngathi ngiyanidida nje. Ukuba umprofeti wamanga akusho ukuprofeti into engeyona. Kusho ukuprofeti into eyiyo kodwa iprofeta with a lying spirit. Yingakho iBhayibheli lithi abaprofeti beqiniso alisho ukuthi niyabona ngeprofeto zabo, lithi niyababona ngezithelo ngenkambo yabo. Ukuthi ngoweqiniso ngamagama ngilinde ngiqede ukushumayela bese uthela ukuthi ngiphila kanjani. Ngoba nganibusisa ngiprofete ngibusise lapha kanti ngiyaphethe isimilo siyaxeka. Ngibuye ngilala nabafazi babantu futhi colleagues. Futhi khona la. Ngibuye ngishaya umfazi endlini. Yabona? Ngiphinde ngivuthe futhi epulpit. Kunabantu abagude engathi ungamgcinela la epulpit angehli la. Oh my la right man. Engathi ngahlalela ashumela qede ngimethela ukudla khona la alale la anganyakazi. But it's very good a pulpit. I'm speaking the truth but ngikhuluma iqiniso, ngikhuluma inyani. Kunabantu aba very good. Mnikeze ipulpit akashumayela. Ngiyakutshela. Baningi abanye ba trenda koma WhatsApp status. Uyabona uma uscroll ama status abantu, uyazi ukuthi for sure ngeke uhlale ngayithola isermon yakhe lama status agcweleni. Kodwa ulandela inkambo yakhe, phuza tshwala. La namantombazana. Kodwa akave vote ushumayela into eyiyona. Yes. Impela ishumayela biblically sound. Kodwa isimila sikho. Bazalwane, thani nimfundisi. Kubalekile ukuthi sikhule enkosini.
ngale nkathi sikhule enkosini ngenxa yemfundiso. Umoya oyingcwele uyathembeka ukusinikeza amandla okuhlola okudisena. Umuntu umlalele kabili uyizwa ukuthi mnandi intshumayelo kodwa uphinde uhogele. Ngale kwentshumayelo uhogele ukuthi lo muntu ongishumayelayo unaphunga lini uphila njani. Kuyezwakala? Very important. Nganibusise lapha ngishumayele kanti mangiphuma lapha nje ngiyogela imhlolo ngaphandle. Kade ngivuta lapha nibusiseka nginginqa phansi nonke la ngifaka phansi kwethulo. Mangiphuma la ngigila imhlolo ngaphandle. Kufanele ukuthi lezi insuku umulalele. Noma kuthiwa umuntu ongamazi umlalele kanje. Ngiyakuthiphisa. Ngiyakuthiphisa. Umlalele kanje. Ungayi kuye mawala. Ungayi kuye mawala. Uhloniphe uzuhloniphe ikhanda lakho lingabekwe izandla noma ubani. Hamba uyifaka nje. Uthi man of God uyavuka uyashumayela. Uthi Nkosi yami mhlawumbe isifo samathambo siyosinda kumele uyofaka ikhanda lakho. That is very important. Uma ibandla lihlaliswa phansi lifundiswa uzothola ukuthi nokubeka kwezandla kuyidoctrine. Kuyisifundiso ngokwakho. Incwadi yamaHebrew chapter 6 verse number 1 and 2 ifaka ifundiso ezu6 ezi-foundational. Okufanele uma uqeda ukusindiswa nje uyithole zonke. And one of those doctrine is a doctrine of laying on of hands. Isifundiso sokubekwa kwezandla. Ukuthi number 1 ubani okumele abeke izandla ebantwini. Zibekwa makwenze njani. Yingakho uPaul ethi Timothy ungasheshi ukuzibeka kunoma ngabe ubani ungasheshi. So fanele uhloniphe uze uhloniphe nekhanda lakho. Ungahamba ubekwa nje indoda ongayazi izandla. Yabona uJesu mangabe recruit abafundi bakhe bokuqala. Ukhona lo mfundi I think chapter 1 incwadi kaJohane wecheckele ekhaya. Owathi mangabe ebizwa ngabanye ukuthi come sizobona la nguMesi ufikile. Uthi maye balandela uthi mina ngifuna ukwazi ukuthi uhlalaphi. Uyangibuzisa lo mfundi. Ngifuna ukwazi uhlalaphi. Ngifuna ukuthatha amandla endoda nje. Ngifuna ukuyazi le ndoda ihlalaphi. No David uma eqeda ukushaya uGoliath emginqa phansi. Before that ukhulule uSawuli kumoya ongcolile emkhulula ngeworship edlala nje sound instrument njobe eshaya nje. Ayibalekile le yankonzo. Ingakho ehlaselwa nje. Le yankonzo le. Amadimoni ayaphuma lapha. Uma kuhlezi uDavid omino yakhe igcotshiwe. Manje ukhasha unyembezi hle phansi. Udlala prayerful. Kuyezwakala? So uSaul waba possessed umoya ongcolile. Kwase kuthiwa akakubiza umfana okwazi ukubetha kahle. Wafika nje wamaphambi kwendoda egcwele amadimoni uDavid washaya. Washaya under the anointing washaya. Ngalekade eshaya uDavid kwaphuma idimoni kuSaul. Eshaya. Sanibonani? Eshaya nje wamaphambi kwendoda epossessed washaya. Ngiyizwa isizini yoDavid. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. And umoya ingcwele is faithful. Uyirestore zonke izinto ezidliwe isikhonyane emandleni. Glory to God. Hallelujah. Uthemba ngabe ebadelivered uSaul. Kangasheshe wabusiseka. Wabuza umbuzo. Okabani lo mfana? Hey, sebafuna uSaul. Abangazi ukuthathwa ugcoba bafuna ukwazi okabani. Alibonga igama lenkosi. Ngiyayibona into ayenzayo sengifuna ukwazi ibelonging yakhe. Ngoba akumele sibusiswe ngabantu esingabazi baphethwe phi. Sibusiswe abantu abazingazi baphethwe phi abakhonza indawo bahamba bentunta nje. Alibonga igama lika Jesu.